Guys, ngizosho njalo-ke ukuthi ukuthakatha ngoba phela nami ngoba ngangidinga imali. Ngise ngifuna ukuqhubeka nempilo. Le mali masunayo uzama ukusisiza-ke thina. Kona ngikaze nginenzele lutho and angikaze nginenzele lutho. Uhlezi usitshela ukuthi usicindezela impilo yesishona phansi, uthola imali awusizi ngalutho. Ngokuthi bakhiphe izisu bashaya icaba, uyicabanga into yenzi. Usho ukuthi ngabe zonke lezi zinto zenzeke kube wena uzange uyenze lento ayenza. Mhlawumbe wathola ngangey'ngane zethu nje le yaphuphuma kumina. Lo le yathi wayihushula. Ngenzeka kube ngenene ngenzeka nalapho manje ngoba phela lapha ngisazoba kodwa mina angazi kodwa ngendlela ngiyaxolisa makini. Hayi mina ngeke ngixolele sister. Mina sister ngixolele ngifuna ukuthi mina usise kulomuntu lo owakuthwebulisa abazali bethu. Kube uyena ozosolve inkinga. Mawuthi wena uxolisa ngomlomo kanjalo nje angiyizwa mina leyo nto. Ngiphinde ngithathe leli thuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV kusiqopho sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Please make sure you do the right thing by upress usubscribe, ulike, ushare and comment. Kubalekile kuthina kakhulu ngoba siyazi ukuthi niyalithanda lolu hlelo. Yazi ke noma usubscribe ukuthi uhlezi uyibeke ethubeni lokuthi noma kuthiwa qhama ama-shows amasha sikbrief as Black Life ukuthi sekwenzakalani. So that is very important for us ukuthi wena uyenze le nto uyipress yabo. Kodwa singasimoshika isikhathi nginomndeni ke la okhona osibhalelile kwiBlack Life TV bathe bafuna ukuthi nathi singenelele inkingeni zakhona sibone ukuthi singaxazulula kanjani udaba labo. Ngiyazi ukuthi mina nawe mbukeli sayithanda indaba zabantu ake sihlale ke silalele sibone sokwazi niqhama nesisombululo. Sanibona njani? Ngiyaphila nami. Mlangeni Magasela njengoba sengichazile nisibhalelile ithando uba usibhalelile nifisa sinisize ngani? Mina nosisi wami sibhalile uZenhle. Yes. Sinenkinga nosisi. Sinenkinga nje la into zethu ayilungi. Okay. Kodwa manje sahamba sakubantu sahamba sakumuntu osizayo. Umuntu osizayo asitshena ukuthi asibuze nosisi wethu omdala uGladys. Khona into wrong ayenza. Usakhona umuntu ekuthiwa Gladys? Sorry? Usakhona umuntu ekuthiwa Gladys igama lakho? Usisi omdala. Omdala kakhulu nani? Mdala kunathi. So wenzani kusisi? Masiya kumuntu umuntu usitshena ukuthi uGladys wathwebula abazali bethu nehlahla zethu wenza shuthi washona uma washona ngo2015 wasethi kodwa uGladys ekushoneni kama khona into ahamba oyenza emathuneni wathatha inhlahla wafuna usinhlahla zehlele yena yedwa nathi into zethu zingayi phambili zivimbeleke yabo nje uZinhla akwenzeki lutho nami ngiyathola amatoha ayaphela akwenzeki lutho nje. Masimbuza uGladys uyayiphika le nto uthi ayazi le nto sisamsanganele sixakwa impilo thina sesiqambela yena amanga. Niyamnuka kahle kahle ukuthi yebo uthi akabathemba abantu abahlulayo labantu abombonisayo bahlezi besibhekise eceleni why thina siyakubona cause abazali bethu babe ngakholelwa kulezo zinto. Yena into ihamba kahle uMaglade. Kungcono ngakuyena kunakuthina kubheda kakhulu cause sayitshela ukuthi mhlambe asizalwa mhlawumbe ubaba oyedwa. Yes, so sahamba sayofuna ke kubantu ababonayo ukuthi mhlawumbe bazosibonisa ukuthi mhlawumbe ubaba ungakephi. Sure. Yeah, so but kwathiwa asibuze yena unazo zonke impendulo. Sahamba sobabili futhi siya kumuntu obonayo yabo. Wena affecta kanje sengifuna ukubuza nje wena bhuti nje angazi yazi noma niyenzile into nena bingelela umbukelo Black Life singisalise ngilibingelelele babingelela ubhuti wami bayigama lakho uZinhle ngizwile ukuthi nje ubani usisi wakho uZinhle ngizangisalise igama lakho. Ngubafana mina. Sure bafana. Ubafana umkhize. Yeah. Sabamkhize sonke. Okay. Shona ke bafana ngifuna ukwazi ukuthi yini engahambi kahle mhlawumbe wena uyibona ukuthi lapha iSpani noma Ispani my sister first. Sithola iSpani kungapheli ngisho inyanga sesiphelile iSpani. Gcina sathi hayi ngeke noZinhle la kuyambhedela sathi ake sihambe sekumuntu obonayo mhlawumbe kukhona lapho wrong khona umuntu obonayo uzivezela ukuthi usisi wethu omdala. Niye kumuntu oyedwa noma saya kumuntu oyedwa. Ayinkinga yilo bafethu ngiyangiqhatha noGladys. Wesisikhazi phela into kanjalo akwazi uya kumuntu oyedwa bese uthi lo muntu ngimthemba kanjani lo sampela umuntu oqondile kanti ngengizwe nami yabo kuthiwa kuba ngcono uma uzoshintsha abantu yabo uthola ukuthi meshe into efanayo kusho ukuthi ngampela noma khona amasayini amanye nawo. Mina sengahamba ngedwa ngihambela ngedwa ngahambi noZinhle. Sure. Ngasekugcineni ngase ngisasambeni ke nawe Zinhle uyozo
sisihamba saya kumuntu oyedwa masihamba sobabili kodwa ngayihambela ngedwa then umuntu usho yona lento le eshiwo yilo muntu engakuyena ngedwa ukuthi ayasibhekeni usisi wethu kukhona iqinisakalazi akasifihlela lona. Kodwa-ke ezindleni nahlala phansi nosisi omdala namchazela nami. Yebo, sahlala phansi samchazela ngoba saqala ngokuthi sitshela usesibona abandawonye. Wathi ayikho leyo nto uma wasi-introduce kubaboyedwa ubabethu uyedwa. So sithi masiqhubekayo sibuze mhlambe ngabe ikuphi inkinga cause wena sisi ngathi izinto ziyalunga or mhlambe khona la kumele silungise khona. Wathi akayikholelwa yena lezo zinto ayikho into ekumele ilungiswe. Thina la ekhaya asibathemba abantu bangaphandle izinyanga abathandazi wathi nje asingayinaki zonke lezo zinto asifocuseni empilweni yethu. Akaganile usisi? Akaganile. Sihlala egcekeni elilodwa sonke. Yo kunzima ukuhlala nomuntu uniyamnuka. Hayi. Siyambona phela okwakhe kuyaqhubeka thina okwethu akwenzeki lutho. Umusi kuyaqhubeka mhlawumbe izini eziphathekayo kuyena nje ngathi uthi ayi nomsebenzi uyasebenza yena. Uyasebenza but asimboni imali uyenzani. Yes, so angimazi ukuthi imali yakhe mhlawumbe uyisebenzisa kwezinye indawo. Yes, but yena uyasebenza. So nena because akakhali ngalutho mesicomplaina thina yena akakhali ngalutho empilweni thina sihlezi sicomplain. So nina wena nje mhlawumbe bafana njengamanje wenzani uyaspana unamatoho? Ngiyabamba ngiyayeka. Zinhle. Ngiyabamba ngiyayeka. Mina esikoleni ngixoshiwe cause ngiyafeyila ayikho nje into ehamba kahle. Cause into engixaka ukuthi umatric wami utshengisa ama marks are right. Cause noyena esifasa useze wa give up kumina cause uyabona ukuthi ushuthi angiyimisele kahle. So ayikho nje into ehlanganayo. Umsebenzi ngiyawuzama angilasi ngishinyanga ngiyaxoshwa. Cabanga kusugibele mhlambe almost 2 weeks uzoxoshwa. Xoshela futhi into ongayazi ungazi understand ukuthi kwenzakaleni vele. Yeah. Ngiyaxolisa bafethu ukuzwa lolu daba eningichazela lona about what a bad experience. Kodwa ayikho into esoyenza ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi izama ukuthola usisi omdala. Yena uGladys simbeke khona la nizobe senimchazela ke nina ukuthi yini nimbizele thina. Then mina ngizobe sengingenelela ke enkulumeni let's hope ukuthi khona sokuthola. Yebo sithemba ukuthi mhlawumbe uzokhuluma naye because masikhuluma naye hayi. Uvela uyasichitha athena ayingeni indaba zabantu abahlolayo. Akayihambi indaba akayisebenza indaba yokuhamba abantu yena uthi usindisiwe mayesho manje umsindisiwe ngempela inkola sina sikhule nje ekhaya kwenziwe izinto zezulu egcinwa amasiko. Yena usesimanje akasayingeni leyo nto ezulu akahloli umuntu lento esizwa ngabantu ayikho. Okay, engifisa ukwazi ke from both of you guys. Umefika la uGladys athe wakwenza lokho. Simphenye uNkulunkulu abe nomusa abone ithunywa sivele sivume sithi athi ngikwenzile. Nizolithatha kanjani lo daba? Kuyoba buhlungu ngoba sisafarisha phambi kwakhe uyasibuka. Akukho ukuzama kwenzayo because even asizi ngisho nangemali. Thina kumele sibhekelane soba yi2 ukuthi mhlambe ngicela imali ibhodi ngiya ku-interview kephi uyabo. So nje kungabhlungu kakhulu ukuzwa ukuthi usenzile ngempela something njengoba impilo yethu imile nje. Futhi niyazi ukuthi kungenzeka abuye simphenye sithola ukuthi ngempela akenza ngalutho. Ikhonto kanjalo uthothi yonke lento enicabanga ayikho isemqondweni nini senihlanganisile and umuntu mayishila into ugcina usuyikholwa and uyikholiswa yini ukuthi nawe yasibuka isimo sakho. Mina ngicabanga ngizokwazi ukuphinda ngiqolele emva kwale accuser wena. Awuzosixolela phela ngoba uyazi isinto wayenza. Uyazi ukuthi wayenza leyo. Asitheni ke sithola ukuthi akakwenzanga. Uyabona ukuthi sixayile si desperate right now so kumele at least mhlambe naye asibone ukuthi siqhamuka kiphi. Because yena okwakhe uyasebenza impilo yakhe iyaqhubeka. Thina ethi mile abangana bastick even around bayangijikela left right and center ngisanana ukuthi ngikhuluma nobhuti kuphela ngikwazi ukuyokhuluma naye. Ngoba ngiyambona yena ukuthi akasinakile vele akanendaba naye. Ngisho ucela ukuthi ucela usizo kuyena uthi akanamali. Bafethu asingasimosha isikhathi asenzeni kanje. Yonke enye imibuzo ngizocela ukuthi ngisave ukuthi mase khona usisi omdala bese ngiyakwazi ukunibuza yona. Is that okay? Because yabo mangile nginibuza ngizofika kuyena sengumuntu ongathwazi kakhulu kanti fanele ngithole yonke into from her. So khona kuzoba lula ukuthi asitshele ukuthi kwenzakalani. Manje ngizovele mina ngiyakuthanda ukukhuluma ngizokhuluma kakhulu vele abamba ukuthi hayi khona engikwaziyo bese banezindlela zokudaka. So mengingazi lutho ngimbuza from yabo ukuthi lo gela akazi lutho kulula ukuthi ngilithole iqiniso. Asameni somlando uGladys. Kulungile.
Uyayizwela ke mbukelo weBlack Life TV usisi nobhuti bandawoni bafana noZinhle bakhala ngodadewabo omdala uGladys. Bathi bashonelwa abazalwa ngo-2015. After that nje into zabo azange saphinde zahlangana. Base bayathola kosampiyela abathize base babatshela iqiniso ukuthi hayi man usisi wena omdala uyena wadlala ngedlozi. Ukuthi wathwebula noma wathwala nami bafethu ningangijaji angizazi lezo zinto kahle kahle ukuthi isebenza kanjani. Kodwa kona kuhambele izintweni ezikanjalo. Mina ngenze kanjani zama into yothola usisi Gladys simthatha simbeke la. Sizokuthi lolu daba uzoluthatha kanjani uzokwazi agcina sifikile esitshela ukuthi ngempela kwenzakala nosisi nobhuti bathola iclosure mhlawumbe akazi yonke leyo nto sokuthatha lokho mase sokuthola lokho mase sibize yena uGladys asenze kanje sami somlanda bafowethu. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunino zamo gembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela lihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Ngiphinde ngithathe leli thuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV with myself uMlangeni uMagasela kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. Sisanawo kumndeni yade sishilo usisiyolanda usisomdala usisi Gladys usisi kabafana noZinhle. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele sisunjani? Ngiyaphila nami. Ngumlangeni Magasela njengoba sengishela from Black Life TV. Ngicela ubingelele nje umbukeli uthi sawubona mbukeli weBlack Life. Sawubona mbukeli weBlack Life. Sisime khona udaba akade befike basibekela lona la ingane zasekini zasekhaya. Ngicela bandla ifunga ngilandisa kancane ibackground nibangakhe ekhaya umdala lamana kanjani? Mina usisomdala mase kuba ubhuti wami lo uyangilama bafana mase kuba uZinhle okwesandla. Umzali abazali bashona ngo-2015. Okay, mama nobaba asekho. Okay, ngiyaxolisa ukuzwa lokho. Bashona ngonyaka owodwa baba utho? Ubaba washona ngo-2010. Yabo kubuhlungu umuntu wesilisa ubaluma kuphela ukuthi washona. Mama sesele naye washona ngo-2015. Oh, I hear you now, I understand. So wasuyabanakekela ubhuti nje nakho like bakhula kanjalo ngaphansi kwesandla sakho? Yebo ngizama. Banodaba kabalibekile la bathi bake bakhuluma nawe ngalo kodwa washaya indiva. Mina ngicela ukuthatha le thuba nginikeza ubafana njengobhuti omdala bese yalichaza kuwena. Bafana awenze njengendoda. Hey sister la sinenkinga mfethu yabo. Ngosiphela bengazi ukutshena kanjani yabo kodwa ngibona asize ka Black Life yabo kulolu hlelo leli mhlawumbe unawo uzoba neqiniso uzolikhuluma iqiniso ngihambe sambile noZinhle sakumuntu obonayo mfethu mase kumuntu obonayo sithola ukuthi wena khona izinto ezirong ozenza waganga ngethuna hayibo waganga ngethuna labazali izinto zethu njengoba engasihambeli nje kahle hayibo angazi nami ngitshela hayibo ngicela ningibizeleni leyo nyanga bandla Nkosi yami eyapi umuntu around la eThekwini uthi ngenza kanjani uthi wena waganga ngethuna wahamba wayemathuneni kwakhona into yenza ufuna ukuthi izinto zakho zikhambele kahle thina zethu zisibhedele hayibo njengoba nina nje kuyimanje nje nina nihlulwe isikole zonke izinto zenu nje ngimina yonke lento eningitshela yona wena wakhipha isisu ikona into zakho zimnyama nje wena washaya isicapha washiya isikole manje mina yonke leyo nto hayibona ngingangisanganisi nini kanjani sisi wathi mawusi ngakhipha isisu cause ngagula phambi kwakho ningoba phela wahushula isisu angisikhushula ngasaya nje eklinikhi sisi hayibo uma wengakwazi lokuthi sinaye eklinikhi wena wahushula isisu wena umfana esekuphikile sekuyinkinga zami lezo sekuyimina futhi senginisakatha hayibo phela sisi ulifaka kanjani ibhekla gade ekamereni lakho ungasivumeli singene if sidinga usizo kuwena usenzile lutho ingoba ngiyazi ukuthi ivele anisenamsebenzi niwena uhlulwe isikole asinamsebenzi kanjani ubafana washaya isicapha kunalokho samxaka naso isikole manje wena ugive up just because sinama milestone esihlulekile khona wena usuyagive up akuthini usibona ukuthi ngesisakwazi ukuba yilutho empilweni ingoba uyabona nje uma wena okoqala ngishiya ngenalutho ngazama mina ngendlela yami ukuthi ngikwazi ukuthi ngizame ukuthi nginikhulise
Wafunda wena, wahluleka futhi nawe umatric wakho. Wancamela ukumitha. Lo angikhuluma indaba yakhe. Indaba pho ungafoni masese thina sihamba abantu bezulu uthi wena Ingoba vela ngikholelwa mina kuzona lezo zinto. Indaba ungazami ukusisiza mhlawumbe usibonise ukuthi mhlawumbe yini esingayenza kangcono empilweni uvele usizibe masikuthi sikhuluma ngeinkinga esibhekene nazo. Because wena impilo yakhe imali kuphinde kufuneke ngikwenze mina. Awufuni ngisho kwenzela umama umsebenzi. Ngikwenze kanjani ngoba ngiyangazi ukuthi ngikholwaphi. Ngiyakholelwa kuloko. Awukholelwa lezo zinto zenyanga zeni. Kade yenziwe imisebenzi. Nina seniqale nini ukuhamba inyanga? Kade yenziwe imisebenzi kusakhona umama nobaba. Indaba ngoba sekusele wena umdala ingabe senziwe. Ingoba phela mina vela ngihlangani nazo mina ngiyasonda. Enzela thina njengosisi omdala enzela thina because uyasibona ukuthi thina siyastrugglisha nathi siyazama ukuthi size kwena nenkinga ayikho isolution uqhamuka nayo. Yazini into eyenza ukuthi ngininyeke. Ingoba ngangizama nami ukuthi ngizama ukuthi nikwazi ukuqhubeka nesikole nezini ibe right. Nahluleka. Sanhlula. Lo wagijima wayobhambathana necapha lapha ematekisini. Okay. Wena wancamela ukumitha. Okay. Ngiyakuzwa, yazi ngiyakuzwa. And yonke lento ekhuluma iyayenza sense. Ngiyakholwa futhi ngiyacabanga nje nami as a big sister ingenza kini uyazama ukuyisiza. Ngiyazama ngawo wonke amandla. Lalela, ngiyakuzwa mina. Ngiyakuzwa shema ngifuna uqamba amanga. Manje kodwa nginayo imibuzo. Yebo. Ukhule emndenini iculture yakhona nizenza izinto zezulu. Bezenziwe into ezizulu kusakhona uma. Wasusindiswa nini nomkhethela Mina ngikhethela uNkulunkulu ngoba sengibona ukuthi izinto zami zonke zitight. Umuphi unyaka? I think so 2011 uqala ukusindiswa. Kwakhanya ke konke kwakho. Bakhanya yonke into ngwaba right. Bona ngiloke ngibatshela ngesonto bathi bona bakulandela indaba zesonto. Indaba izinto zabo zezulu. Siya esontweni but umoya wethu awukhululeki khona. Phela kodwa uqala uNkulunkulu kuyo yonke. Uthi asiye kwabasindisiwe thina sithanda ukuya kuZayoni. Yes. Manje iculture yalapho ke ayaclash ayihambisani ngoba yena ukholelwa kokunye thina sikholelwa kokunye. Ingoba phela abasindisiwe mina bayangisiza ngiyakwazi ukuthi ngikwazi ukuqhubeka nempilo. Nina nikhethe iZayoni zenu ngoba nijaha ukuthi ngigijime inyanga. Sake saya nje sisi but sangasizakala. Phela bafuna nithathe imoya yenu namukele. Ngoba thina ngikunginika imali yama-cosmetics. Ubona ukuthi abakakhuli enough ukuthi bangayikhethela impilo yabo. Abakakhuli enough. Yebo khona bona bezwe ngami njalo. Ngicela ukubuza ukuthi abakakhuli enough. Ayithi nawe uyidecide ukuthi even though ukhulela emndenini ekwenziwa khona izinto zezulu uma ekholwa kodwa wena wasuthi wena ufuna ukwenza lokho okunye kwento zezulu ufuna ukugxila kule. So bona abanalo yini ilungelo lokwenza into efanayo. Cha mina bengibathatha ngokuthi ngoba ngusiswa womdala mhlawumbe bazokwazi ukuthi baqhubeke bangihloniphe bangilalele. Maye bona bayiphumela eceleni kanti mina bengithanda ukuthi siqhubeke nale nkonzo le ngoba ngiyayibona ukuthi ingenzela izinto eziright kabi. uNkulunkulu nje unjalo ke. So lokhu bona abakholelwa kubona uNkulunkulu akavuma ukuthi njengosisi omdala ubalalele mebekhuluma bechaza. Ayikho into engayilalela kubona. Bona bahlelo impilo nje. Ayikho lento esho thina siqhubeke lapho khona abazali bese abaqhubeke khona. Ade belisupport idlozi wena usuke usayingena indaba yedlozi ngoba wazi ukuthi ugangile ngalidlozi. Angiganganga ngalidlozi. Inina enahlulekwa impilo. Uyazazi. Leyo nyanga yenu leyo ngiyayidinga. Yazi ngcono ukuthiwa yini ngiyakwazi ukuthi ningikhombise yona ngihambe ngekuyona kunokuba into eningiqambela amanga. Hayi so hamba. Ikhulume phambi kwakho. So ngampela wena yonke lento abayikhulumayo uyazi. Angiyazi. Wawungeke udlale ngedlozi. Angeke ngempela serious. Yazi ufuna libheke wena wedwa. Yabo ngoba ukhala nje ukhaliswe isazelo uyazi. Uyazazi. Yazi angazi ukuthi kufanele ngize ngithini. Indaba ungasiza siza nenkinga kwena. Okay mami. Ngizamile ngesikhathi sini. Mami ngicela ungibuka bandle ngiyacela. Okay. Awukwazi wenze lutho lokuganga ngedlozi. Hey, wena unembeza uyangidla. Okay. Khona engakwenza. Ngathatha idlozi lenu. Ngathatha idlozi ngahamba ngosebenza ngalo ngoba ngizama ukuthi sibe nempilo engcono. Impilo engcono yakho wedwa hayi. Ngizama ukuthi sifuni thina sigcina amasiko thina usuthi wena ngizama ukuthi sibe right ma guys. Sibe right. Mina ngaba right kodwa manje nami ngiyabona ukuthi lento engayenza kwayimina ayikho into enqubekela phambili manje. Njoba usindisiwe usindiswa after ukuganga ngabantu abangengisamo. Ngiqale ngokuganga ngagcina ngokusindiswa kodwa yabo njengoba abantwana basekhaya sebengitshela iqiniso
kona kuyangidla lento serious. Ikudla kanjani futhi ubuye ajabula phela wena Angeke ngize ngikwazi ukujabula, ngifuna ukuthi ngizozama. Nini ngifika kwena Uzokwenza njani-ke thina impilo zethu iqaqeke? Ikhona isolution kodwa kulokho kudlalwa kanjani ngedlozi Nami wenzani? ngadlala intombazane guys engangiphuza nayo. Okay. Yathi asambeni uma ufuna impilo yakhe ibe right. Yathenzani? Yathi nina asambeni sothatha inhlabathi emathuneni, kwazi ukuthi sithathe inhlanhla zabo, sibathwebule. wangakhuluma nathi sithi Kwahlangana-ke kodwa. Kwahlangana okwesikhashana kodwa Isikhathi manje singanani ineyenzeka during that time kuhlangana? akwazi phela ukuthi nene kukwazi ukungena igross endlini, kuthengwe lezo zinto endlini lezo mhlawumbe into Isuke iqhamuka ezomakhabethe. mhlawumbe uthola imisebenzi eminingi Yene ngathi ngawuthola umsebenzi nokuthi nje lapha yana lezi zinto esizenzayo lezi esizenza khona lapha yana lo baba lo esikholelwa kuyena uyakwazi ukuthi asikhokhele mekuthi khona something esambe sokwenza. Ladies so lento affect abantwana kuthiwa mebenza izinto abanani. Angazi ukuthi ngizoyithola kanjani intombazane kodwa ngizozama abantwana basekhaya ngiyaxolisa. Hayi ntombazane ufuna uthole lo muntu oyakuyena. Phela intombazane iyona ezohamba iyongikhombisa ngoba usamkhumbula angisamazi, umuntu ohamba naye? angisamkhumbuli isikhathi sesiside. Kanti wakwenza nini uma shona ngo-2015? Hayibo kade ngakwenza. Mina ngidid uma ushona ngo-2015 uyisindiswa ngo-2011 before uma ashona kodwa uganga ngoma esaphila kwenzakala kanjani lokho? futhi wena wabulala uma kahle kahle Nobaba naye uyena. Angimbulalanga uma kwenzakalani pho ngoba phela uyenza lezi zinto waqala ukujoyina lezi zinto zakho before uma ashona mina ngo-2011 bengisonta. Wathi seshonile uma. Ngase ngihamba ngiyokwenza lezi zinto ngoba kuthiwa kubuze khona ngizoba nemali. Imali yaba khona leso sikhashana. Yebo ngashiya phansi nje indaba zesonto ngoba satholana. Ngiyaxolisa akushiwo kanjani kodwa phela ngazi ukuthi ukuthakatha mina Guys ngizosho njalo ke ukuthi ukuthakatha ngoba phela nami ngoba ngangidinga imali. Ngise ngifuna ukuqhubeka nempilo. le mali masunayo uzama ukusisiza ke thina Ngiyafika siyafika nginenzele siyakhala lutho and angaze nginenzele uhlezi lutho. usitshela ukuthi Usicindezela impilo yesishona phansi uthola imali awusizi ngalutho. ngokuthi bakhiphe izisu bashaya icaba uyicabanga into yenzi usho singabe zonke lezi zinto zenze kube wena uzange ngiyenze lento ayenza mhlawumbe wathola nangey'ngane zethu nje le yaphuphuma kumina lo le yathi wayihoshula. Ngenzeka kube ngenene ngenzeka manje nalapho ngicela ngoba ukuthi phela lapha ngenzeke ngisazoba kodwa mina ney'ngane angazi kodwa ngendlela ngiyaxolisa mageni. Cha phela Hayi mina ngeke ngixolele Future. sister. Mina sister ngixolele ngifuna ukuthi mina usise kulomuntu lo owakuthwebulisa abazali bethu. Kube uyena ozosolve inkinga. Mawuthi unoxolisa ngomlomo kanjalo nje angiyizwa mina leyo nto. Okay ngizozama ukuthola le ntombazane le kuyiyona eyangiyalela lapha ngoba angisakuboni and angisakwazi. Hayi ngeke ukwazi ungaboni. Bona kunzima ngiyayibona futhi nje anilutho nje ukhuluma iqiniso kodwa futhi manje awunalo iqiniso emakhaya. ukhuluma iqiniso awunalo uthi kusabona kanjani ngeke ungaboni fonela ubone maka indawo engaya kanye kuyona ngisazoyikhumbula kanjani Hayi, leko nongoma uyibone. ngisazoyikhumbula kanjani. hayi fonela uyibone Kufanele Fanele uyibone. Ngoba thina ngeke sikhululwe thina ukuthi wena uyavuma ukuthi khona izinto owazenza wrong. Ngeke sikhululwe lokho. Funa sihambe sekulo muntu lo wakunikeza lento yokuganga ogange ngayo. Sazi soyiklina kanjani. Makufanele siyiklini. Ladies yalibona udaba lose. Ngiyalibona and nginephutha elinzima kodwa ngangisi ngiyazama nami ngifuna impilo yami ibe right. Pho thina usathe inhlahla zethu thina. Usathe inhlahla ngoba nawe ungasenalutho ke nje manje. Ngoba nawe ungasenalutho nje manje ke nakungasenzeki lutho manje. Hlohlana ngotshwala intombazane le yangihlohla nami ngiyiphuzele ngabona ukuthi into eright ngoba phela lento izongilethela imali. Iphi ke nje leyo mali manje? Ayikho. Asenalo impilo yethu ngala nawe ngiboni ngalo uboni kodwa ngike ngaba right nabona. Akusaqhubeke ngani ube right? Nike nambone right? Yebo. Kancane. Hawu kancane phatha kancane imali lo. Azaphathe imali. Wayidla utshwala nje Idla utshwala nje obesho. ekhohlwa yithina endlini. Awusungaze uthole ngedlozi for utshwala. Hey impilo bafethu ironke emhlabeni. Thanda izinto njengoba ngisho ukuthi ngiyaxolisa.
thanda izinto and ngizozama ngawo wonke amandla ukuthi nibe right. Ukubalekile ngicela nimsupport nize ngicela nithole lo baba lo yaNongoma niyezwa. Ngoba mina benixabana nje uzogcina naye akumele inhliziyo ashona ningasamthola ngobaba ahambe seningasana isolution. So njengamanje akukho kudlula ukuthi sehlisa umoya. Mina ngeke ngwehlisa umoya ngintshele. Wazi kahle ukuthi uhlaniphile and uyambona umuntu ukuthi urongi umenze nje abe right until uthole lento oyifuna. Uyayazi yona indawo ke mhlawumbe sisi ukuthi yini igama lendawo lapho kwaNongoma mhlawumbe list ngalokho sofike sibuze ukuthi mhlawumbe ubaba wazi usafuna ngisho isibongo. Ntombazane ngiyasazi isibongo wabu uyamthemba. Ufune ngithole le ntombazane ke manje. Uyithola ngoba isikujikele kuyimanje. Sagcina nini ukuyibona? Ikhona, bayikhona bangala ko Mayville. Shuthi sagila abanye nangalapho. Phela le ntombazane isuke izama isebenzela yena lo muntu usuke izama abantu. Kodwa kusazolungiseka. Ngiyacabanga ukuthi kuzolungiseka. Bona nje abathembe ukuthi kuzolunga. Fanele kulunge. Nani nikhuleke bafethu. Hayi sokhuleka mina ngimincela nje. Sikhuleke sibona ukuthi umthandazo ayifiki naNkulunkulu. Mina ngimincela ukuthi uthole le ntombazane khanje kuyiwe lapho kwaNongoma. Hayi ngizozama. So uhambo iphutha ngilenzile kodwa bafethu ngicela ningixolele. Ngiyabonga. Ngifuna ukuzwa leli gama lokuthi nje ngiyaxolisa. Ilenzile nje elikhulu kabi. mina ngizoxola mase siyile kulomuntu lo akunikeza umuthi wokuganga. Ngengixole singakayi. Kodwa ngesiphinde sikuthemba. Ngesakuthemba. Soqhubeka sizwane kodwa Kodwa ngiyazi ngesakuthemba. usegcineni niyongithemba mise ukuthi seniyayibona le ntombazane sengihamba nani sesiyakena lo muntu. Nasi mase kushintsha impilo yethu sibo impilo siyishintshile singakuthemba. Ngiyaxolisa guys nalamukela uxolo. Unse uzoxola Uzothatha isikhathi. mase nithole indlela yaphambili. Yeah. Uzothatha isikhathi wakuxola noma kuthiwa izinto seyilungile sophinde sinithembe kanjani. Yeah. Kodwa ngiyabonga ukuthi alikhulume iqiniso bafana ucabangani wena? Awu right. Vele mina ngangazi ukuthi umkhono ufunda ngilela ngasimtshela ukuthi lento khona into ayenzile saziyo thina ukuthi uyenzile nejesa sazi. Kodwa ngoba uyayivumela kanje kulungile usister. Naye uthi wadlala abangani. So sorry. Ngiyaxolisa bafethu wonke umuntu nje odlule ezintweni ezinzima kubhlungu kakhulu but ngiyamkholelwa kakhulu umveli inqanga uNkulunkulu ukuthi akwazi ukuthi asize la efanele ukutholakala khona usizo. Ngizoshintsha ngizomthandazisa bafethu ngicela ningithandaziseni. Uphume leli demon onalo. Uyeke futhi nanenkonzo yakho othi usindisiwe ekhaya kwakungasindisiwe uqhamuka ngeke ngikwazi. Uqhamuka nalesitayela sokusindisa. Hayi ngibona nje isonto li-right. Mina engaphuma esandleni ngenza into ewrong. Isonto alinalo phuzane. Alinacala. Uyaphuma esendleni awukwazi ukudecide sakho ngeke sister asikhuliswanga thina ngendaba zomasindisi. Phela kodwa une right ukuthi ayichoosele ukuthi ufuna ukuphila yiphi impilo. Njengoba nani nichoosele ukuthi nifuna ukuqhubeka la abazali ababenza khona nawe une right ukuthi abone ukuthi kuphi uzomsiza. Okubalekile manje sithole isolution ukuthi silungisa kanjani umsamo wenu ukuze into zenu iqhubeke ngendlela enifisa ngayo nani. Niyayizwa into engishoyo? Mina thanks. Siyabonga ladies for ukuthi uze la waphamisa umoya waba defensive kodwa wagcina ubona ukuthi kubalekile ukuthi ulikhulume iqiniso. Mina ngiyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi kuhlezi ngalolu ukukhuluma iqiniso. Khona abafanalo. Siyabonga bafethu ukuthi nisithembe njenge Black Life TV ukuthi singakwazi ukunisiza nitholile iqiniso. I'm happy. Okubalekile ukuthi simprovide nge-counseling, i-family counseling, nithola ocwepheshe abazoniluleka ngomqondo ukuthi lento leni ithathe ngendlela efanele nithathe ngayo iprocess ngendlela bese niyabona ukuthi niyanjani phambili njengomndeni nizama ukubona ukuthi nimthola kanjani unyango omkhulu lapho umthembu koNongoma bese ayilungisa leyo sister hayi cha ukhona bo hayi unenhliziyo yeah kodwa ke kulungile soboni. Hey bafethu kuthiwa imali impande yesono hayi nami ngiyafunga manje sengibonile abantu bengenza noma yini for imali. Mina bafethu ngiyayithanda imali kodwa imali ezoza ngenyimbe zabantu ngiyabonga uNkulunkulu wami onamandla ngiyabonga. Ngiyakuthanda ukujabula, ngiyakuthanda ukuhleka, ngiyayithanda ipeace. So into engazina lezo zinto mina I'm out. Kodwa imali yona ngiyayithanda kodwa mizoza nezono ngiyabonga. Njengoba izwela kumndeni kade bezama ukuthelela namanzi kodwa bathe hayi kuzothatha isikhathi for them ukuthi bamxolele uSisi Gladys but mekuhamba isikhathi bekwazi ukuthi kulungele lithuna lama wakhe lathwetshuro yena usisomdala. Mhlawumbe bazokwazi ukuthi bakuthole inhlizweni zabo ukuthi bamxolele. Mina uMlangeni Magasela siyidlalile indima yethu as Black Life TV
TV kulolu daba. Hopefully umndeni uzothola i-counseling ubone ukuthi kanjani phambili. Kinithanda ibhadi bafethu, please make sure you do subscribe, like, comment and share. Sinithanda ibhadi. I'm out. It's the Black Life TV.